Ngenye imini kwakukhona igwababa, lalingajabulile ngempilo yalo. Laqala ukuhlala egayeni lomuthi, laqala ukukhala. Inceku yayihleli ngaphansi kwesihlahla, yezwa izinyembezi zegwababa ziwela ebusweni bayo. Inceku yaphendula ikhanda layo, yabheka phezulu yabona igwababa likhala. Inceku yambuza yathi, kungani ukhalelani? Igwababa laphendula lathi, impilo engiyiphilayo angiyithandi. Akekho ongithandayo, abantu bafuna ukungishaya. Ngalokho akekho umuntu ofuna ukunginika into edliwayo. Wonke umuntu uyangizonda. Ukufa kungcono kunalempilo engiyiphilayo. Inceku yathula yalalela inkulumo yegwababa. Inceku yalalela lokukhuluma yezwa ubuhlungu enhlizweni yayo. Yase ikhuluma negwababa yathi, kumele sifunde ukujabula noma ngabe singaphansi kwasiphi isimo. Kodwa igwababa zange likuzwe okushiwo yinceku. Laqhubeka igwababa lakhala. Yabe isithi inceku, ungaphatheki kabi, ngitshele ukuthi ufuna ukuba yini. Yathi inceku, ngizokuphendula ngikwenze lokhu ofisa ukuba yikho. Igwababa laqala ukujabula lase lithi, lase lithi igwababa, oh ngisize, yenza umusa wakho, ngicela ungiphendule ungenze idada. Yaphendula inceku yathi, kulungile, ngizokuphendula ngikwenze idada. Ngaphambi kokuthi ngikuphendule, hamba uye edadeni uyobuza ukuthi engabe impilo yalo lijabulile yini ngayo. Yathi inceku, hamba uyokuthola lokho, uzongifica ngikulindile la. Igwababa lajabula kakhulu, landiza lahamba libheke edadeni. Lafica idada libhukuda edamini. Igwababa lafika edadeni lathi, buka umhlophe kanjani, umuhle, umhlophe njengobisi. Wonke umuntu uyakuthanda, uyinyoni ejabulile emhlabeni. Idada laphendula likhuluma negwababa lathi, angijabulile neze neze mngani wami. Kukhona imibala emihle kakhulu emhlabeni. Angiboni lo mbala omhlophe kungaba umbala. Ngicabanga ukuthi upholi iyona nyoni enhle emhlabeni wonke, kusho idada. Igwababa laba ukuzwa lokhu, lase liyandiza lahamba libheke kuPholi. Lafika igwababa lathi, hawu Pholi, umuhle futhi unemibala emihle. Ngiyacabanga ukuthi uyinyoni ejabulile kakhulu emhlabeni. Waphendula uPholi ekhuluma negwababa ngenhliziyo ephansi edangele. Wathi uPholi, cha mngani, angijabulile neze ngoba abantu bayasithatha basivalele ekejini. Ngihlale ngithukile njalo ngoba abantu bayasithatha. Ngiyacabanga ukuthi ipigogo iyona nyoni ejabulile emhlabeni. Yona futhi inemibala emihle kakhulu kunami. Igwababa laba ukuzwa lokhu lase liyandiza kakhulu lahamba lifuna ipigogo. Selihambile ibanga elide libheka ipigogo. Layithola ipigogo ekejini e-zoo. Igwababa labona abantu abaningi behlangene bebuka ipigogo. Uma abantu sebehambile, igwababa lase likhuluma nepigogo lathi, sawubona pigogo, umuhle kakhulu. Zonke izinsuku abantu abayinkulungwane bayeza bezobuka wena. Buka nje mina, uma abantu bengibona bayangishikiza bangixoshe. Ngiyacabanga uyiyona nyoni ejabulile emhlabeni. Kodwa ipigogo yaphendula ngokudumala. Yathi ngaso sonke isikhathi ngiye ngicabange ukuthi ngimuhle futhi ngiyinyoni ejabulile emhlabeni. Ngenxa yobuhle bami ngibanjiwe la e-zoo. Uma abantu bekhipha izimpiko zami kimi beyohlobisa izinto zabo, kuyangihlukumeza kakhulu. Ipigogo yayisiphendula ngokukhulu ukudumala, yathi angijabulile kakhulu ngokwenzeka kimi. Igwababa lase liyamangala kakhulu ngaloku okushiwo ipigogo. Uma ungajabulile, uma ucabanga iyiphi inyoni ejabulile emhlabeni? Ipigogo yaphendula yathi, ngigadwe kakhulu la e-zoo, sengikubonile lokho. Wena uyigwababa, uyinyoni ekhululekile engahlali ekejini. Abantu abazami ukuthi bakubambe bazokufaka ekejini. Lithi ipigogo, ukube ngangiyigwababa, ngangizoba inyoni ejabulile ngindize yonke indawo. Igwababa lezwa lokhu lase liyandiza lahamba. Namhlanje kwaba okokuqala igwababa lizwa ukujabulela ukuba yigwababa. Landiza igwababa labuyela encekwini, lafike lathi, angisafune ukuba umuntu omunye. Kulungile lokhu engiyikho. Uma ubuka ezimpilweni zethu, iyona nkinga le esibhekene nayo. Siyathanda ukuzifanisa nabanye abantu bese siphatheka kabi sizibone ngathi asiphili kahle. Kumele ujabulele oyikho kunokuthi ubuke into ongenayo. Njalo kuzoba khona onokuningi kunokwakho nonokuncane kunokwakho. Uma njalo impilo yakho ufuna ukuyifanisa nabanye, angeke ukuthole ukujabula emhlabeni. Umuntu ojabuliswa ilokhu anakho ungumuntu ojabulile emhlabeni.